Sanibonani emakhaya, ngingu-Andile Kgalisiwe kanti nanka amazwibele endaba esikuphathele zona kusihlwa. Sanibonani, igama lami nguShaka ngokaNdlovu Sibongo, ngokuhlala endawo ngiseNtuzuma ka-A. Ngifonela abakaKhumbula ekhaya ngoba sadukelwe ubhuti oyingangami, igama lakhe nguMandlakhe, naye ngokaNdlovu. Wahamba ethunyiwe ekhaya eyokuthi ayingekho ngaseThekwini, akaphindanga wabuya. Abambonayo bathi bambone ngakhona ngapha eThekwini ebhica upende omhlophe emzimbeni, ekhala impembe emlomeni, babemfakela u-200 dance. Ngangimboleka amateke ami manje ngifuna amateke ami please. Yena akaqhubeka dance, ngifuna amateke ami.